Iqembu le-MK libhekise amabombo enkantolo yokhetho ukuyophikisa imiphumela yokhetho. Iqembu likaZuma i-MK lifuna uMengameli uCyril Ramaphosa amemezele ukhetho olusha. Iqembu loMkhonto weSizwe lisaqhubeka nempi yalo yokuphonsela inselelo imiphumela yokhetho lukazwelonke nolwezifundazwe. Iqembu likaMengameli Jacob Zuma manje selibhekise amabombo enkantolo yokhetho lapho lifake khona isicelo esiphuthumayo sokuthi kuhoxiswe imiphumela yokhetho. Emaphepheni asenkantolo, iqembu likaZuma i-MK lifuna inkantolo yokhetho imemezele ukuthi ukhetho alukho emthethweni. Luphikisa ngokuthi ukhetho belungakhululekile futhi alulungile. Kube khona izinto ezimbi kakhulu ezingalungile zokhetho okungeke kushiwo ukuthi imiphumela enjalo ibonise ukhetho olukhululekile nolunobulungiswa kanye nentando yabavoti. Ukubuyekeza nokubeka eceleni isinqumo sommangalelwa wokuqala sokumenyezelwa kwemiphumela yokhetho lwangomhla zingama-29 kuNhlaba ukuthi lube olukhululekile nolungachemile, kusho iqembu le-MK. Khona manjalo, umhlaziyi wezepolitiki uKhanya Magubane usezwakalise ukukhathazeka ngempi yoMkhonto weSizwe i-MK Party yokuphikisa imiphumela yokhetho lwangoMeyi 29 esikhundleni sokuzinza ePhalamende. Ngesonto leli qembu loMkhonto weSizwe libe nesithangami nabezindaba eSandton, eGoli, lapho liphinde lagcizelela ukuthi ukhetho lwangenyanga edlule aluzange luveze ubuqotho. Ngesonto eledlule leli qembu limemezele ukuthi ngeke liwuhambe umhlangano wokuqala wePhalamende ngemuva kokuthi iNkantolo yoMthethosisekelo yalile ukunikeza leli qembu umyalelo wokumisa ukuhlala. uMagubane uthi ukufika kwabo bekungaba nomthelela emphumeleni yokhetho lukaSomlomo, iphini likaSomlomo kanye noMengameli. Isihlalo sokuqala sesifikile futhi sadlula futhi mhlawumbe bekuyindawo ebaluleke kakhulu lapho i-MK bekufanele ibe khona ngokombono wami siqu, kusho uMagubane. Angicabangi ukuthi bekufanele ngabe bebengekho kuleyo nhlangano. Angicabangi ukuthi bekufanele bavimbele amalungu abo ukuthi afungiswe ngoba izikhundla zikaSomlomo, iphini likaSomlomo kanye noMengameli zibaluleke kakhulu. Nanamuhla sinoMengameli wethu esimkhethile, uRamaphosa ehlezi kulesi sikhundla mhlawumbe yingoba bebengekho ePhalamende. Ngeke sazi ukuthi kungenzeka kanjani ukuthi abavoti abo angu-58 abe nomthelela emiphumeleni yalolu khetho olwenziwe ePhalamende. We wish to announce that after taking legal advice, Umkhonto weSizwe will soon occupy its seat in the National Assembly. Lezi zindaba ubuzifundelwa uNothi kaMaphumulo. Stay connected, stay informed.